Ngiyabingelela bazalwane egameni likaKristu Jesu. Amen. Igama lami ngiwuNhlakanipho Isibongo kwaNgcamu. Amen bathandekayo. Ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngiyafisa namhlanje ngisucula kancane. Amen. Ngizinomhlobo ngoJesu for a minute before siqala. Sinomhlobo Ongu Jesu Unotha Sinomhlobo thina sengishilo bathandekayo igama lami uNhlakanipho Isibongo kwaNgcamu. Amen bathandekayo. Siyanamukela njengoba sekushiwo kuyinkomfa ebizwa ngokuthi back to basics. Amen bathandekayo. So uma ngabe ngicabanga le sininginikezwa i-topic noma nginikezwa islot la kungekho khona i-topic engasayine kuyona, izinhliziyo yami iba nokujabula. Amen bathandekayo. Ngoba imina engiqalayo futhi ochaza ukuthi angeke ngibe nenkinga ukuthi ngithandaze ukuthi abazoba bengasebenzisi i-text yami. Amen bathandekayo. So kune liberty, kune freedom ebenginayo. Amen bangcwele ukuthi ngingafunda noma yephi, just an encouragement or an exhortation. Amen bathandekayo. So uma ngabe ngicabanga igama elithi basic kuye kwathi angihambi ngesiGreekini. Amen. Kodwa ngabe ngayibamba ngathi ngeke usize ngalutho lokho. Amen. Ukuthi ngihambe ngesiGreekini ngoba ngiyengizwa abantu kuthiwa ngokwesiGreek kuyakuzwakala ngathi it is more kuba nesisindo. Amen bathandekayo. Kodwa angilazi ngesiGreek ukuthi yini lokho. Amen bangcwele. So uma ngabe khulunywa ngama-basics ngicabangile ukuthi kukhulunywa ngezinto ezifana eziyi-foundation noma eziwumgogodla. Amen bathandekayo. Uma ngabe kukhulunywa ngomzalwane, uma ngabe abenze science bazovumelana nami, uma ngabe kunento ekuthiwa ka-science ama-elements and compounds. Amen bangcwele. Just ukuphuma kancane, uma ngabe ubona lamanzi esiwaphuzayo, amen bathandekayo, ahlanganiswe into ezimbili. Amen bangcwele. Ahlanganiswe igas ebizwa ngokuthi hydrogen nenye igas ekuthiwa uoxygen. Amen bathandekayo. Lezi zinto lezi ziyahlangana bese zakha lento esibona ukuthi amanzi. Amen bangcwele. So zama basic noma zama elements ngeke ukwazi ukuyithatha uyi-break it down any further. Amen bangcwele. So i-basic into ecishe ifana nento kanjalo, yinto the most foundation noma yinto ebaluleke kakhulu kunazo zonke.
in terms of ngokwe-conference esikhuluma ngayo, ngithema ngabe ngicabanga ukuthi yini umzalwane, yini basic noma foundation yomzalwane, ayikho bathandekayo engiye ngayithola emqondweni yami ngaphandle kwevangeli laKristu Jesu. Amen bathandekayo. If ungalitholanga ivangeli laKristu Jesu right, it means noma ngabe yini ozoyenza, whether ngabe ufuna ukukhula enkosini, whether ngabe uyakhuleka, noma ngabe wenzani, uma ngabe ivangeli ungalitholanga ngokuqondile, konke okunye kwenzayo kuphambene. Which means if basis yakho noma if foundation yakho is flawed. That's why uKristu Jesu athi mangabe kuMatthew 7 uthi babusiwe abawazwayo lamazwi. Amen bangcwele. Ngicela sivule just to be sure. Amen. Ngoba ngamazi. Bakathi ngikwenza iphutha lapha. uMatthew 7. La uKristu Jesu eseyivala intshumayelo esentabeni, esekhulumile okuningi esikwaziyo intshumayelo esentabeni. Ngiyacela ukuthi onele ezizulu angifundele kuverse 21 kuze kufike kuverse 23, kuverse 21 kuze kufike kuverse 27. Asibo bonke abashayeli ukuthi inkosi abangena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bakuthi kimi ngalolu suku, Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi ninabenzi bokubi. Ngalokho yilona lowo owezwa lawo mazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. La ithela imvula kwafika izikhukhula kwafumbuza imimoya yayishaya leyo indlu, kepha ayiwanga ukuba yayisekelwe idwala. Kodwa yilowo owezwa lawo mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisula eyakha indlu yayo phezu kwehlabathi. La ithela imvula kwafika izikhukhula kwafumbuza imimoya yayishaya leyo indlu, yawa kwabakhulu ukuwa kwayo. Amen bathandekayo. Uma ngabe sibheka leli verse elifundiwe ukuthi lamadoda omabili akhile and foundation yawo was the most important thing. Amen bathandekayo. Foundation yawo iyona into ebibaluleke kakhulu kunazo zonke. Uma ngabe kubhekwa le ndoda kunendoda yakhe etsheni or on the rock, bese kuba khona indoda eyakhe on the sand. Le ndoda uma ngabe kufika ivunguvungu kuthiwa indlu yayo yawa. Why? Because foundation yayo yayi wrong, noma foundation yayo it was flawed. Amen bathandekayo. So foundation yomzalwane noma foundation noma isisekelo sokuthi singabazalwane nokuthi sikholwa uKristu Jesu ukuthi sikholwa ivangeli likaKristu Jesu. Amen bathandekayo. Uma ngabe ivangeli likaKristu Jesu lingakuma ubheka zonke lezi ingxoxo ezokhulunywa ngazo, kukhulunywa ngefaith, kukhulunywa ngegrace, zonke ama-pillars noma imgogodla yevangeli. Uma ngabe ungaqonda ukuthi kuyini ukukholelwa kuKristu Jesu saving faith, amen bathandekayo, chaza ukuthi ivangeli awukalitholi. Uma ngabe ungawuqonda umusa kaNkulunkulu ukuthi yini, then it means ivangeli likaKristu Jesu awukalitholi. Ochaza ukuthi ungahamba nabazalwane uhambe kuze kufike ekugcineni, kodwa isisekelo sakho la qala khona awuzange ungene in the narrow road, awuzange uqale kwaqala ukukholwa. Ingakho lapha uKristu Jesu la siqale khona ukuthi uthi bona hambani menzi yokubi, anginazi. As much as bebeshilo bethi azange siprofethe yini, azange senze yini Christian ministry, bayabala zonke izinto ezayibukela ngaphandle or imizi yabo or i-religious house yabo ngendlela eyibukela ngayo ngaphandle, bukela sengathi laba bantu laba bangamazalwane. Kodwa i-foundation noma isisekelo sayo sasiflawed, noma isisekelo sayo sasingekho right. So ngiyafisa bathandekayo ukuthi namhlanje sisazofuna ngifika sibheke ivangeli likaKristu Jesu. And I don't think any of us
noma akekho lathina okhathalayo noma othi cha sesikhathele ivangeli. It is always important and we are always encouraged uma ngabe sizwa izwi lenkosi. Amen bathandekayo. Ngiyafisa sivule okwanamhlanje incwadi yabaseKorinte besibili chapter number 5. Ngizofunda kusukela kuverse 11 kushona phansi. AbaseKorinte besibili chapter number 5. Ngathi mangabe kuphela le conference ephelileyo ebiKwaZulu, ngathi mangabe sengibheka intshumayelo ezangiphutha, ngahlangana nenye isemoni yomzalwane owehleli la phambili to do lwane samukela. Ngabona usheshumayelile ngabaseKorinte besibili kusukela chapter 5 verse 1 I think kuze kufike verse 10 bengaphosisi. So inhliziyo yami ngathi lo mzalwane useshumayela ngetext ehlalisa enhlizweni yami kanje ngathi hayi cha ngizoqhubeka ngishone ezansi. Amen bathandekayo. So bazalwane mangabe nikhumbula into eyayishiwo sibuku kusukela chapter 1 verse 11 kuze kufike verse 10 ngiyavumelana naye. Ake siqhubeke. Ake siqhubeke sishone ezansi ku verse 11. AbaseKorinte besibili. Ngakho lokhu sikwazi ukwesaba inkosi, siyabancanga abantu, kepha sibonakalisiwe kuNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi nakuyo inembeza wenu sibonakalisiwe. Futhi asizincomi futhi kini, kodwa sininika ithuba lokuzibonga ngathi ukuze nibe nakho okuphendula abazibongayo ngokusemehlweni kungesikho okusenhlizweni. Ngokuba noma sigcwaleka kungenxa kaNkulunkulu noma sisangulukile kungenxa yenu. Ngokuba uthando lukaKristu luyasiqhubeza. Sikubona lokho ukuthi munye owafela bonke, ngakho bonke sebafa. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena obafelayo, wabuye wavuka. Kanjalo thina asisiyikwazi umuntu ngokwenyama, nokuba besimazi uKristu ngokwenyama, nokho manje asisamazi. Kanjalo umuntu uKristu uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu, wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye, engabaleli iziphambeko zabo, ebeka kithi izwi lokubuyisana. Ngakho singamanxusa kaKristu, ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi, siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani noNkulunkulu. Ongasazange isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ukulunga kaNkulunkulu. Ngicela sivala amehlo. uNkulunkulu, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ngalesi sikhathi sisazolibheka ukuthi usisize uNkulunkulu wethu ukuthi siqonde. Siyakhuleka futhi uNkulunkulu wethu ngaphezulu kokuliqonda ukuthi silenze. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuthi liphinde lisingcwelise ezisicabanga ngomsebenzi owawenza ezulwini, owawenza isiphambanweni ngenxa yethu. Egameni likaKristu Jesu siyakhuleka. Amen. So bazalwane, uyangibusisa kakhulu lo mbhalo osutholakala kwabaseKorinte besibili chapter number 5 kusukela verse 11 kuze kube ngasekugcineni. Uma ngabe sibheka siyamazi umpostoli Pawuli ukuthi uyena obhalile lencwadi bathandekayo, and abaningi bazovumelana nami ukuthi lencwadi wayibhala ezama ukudefend noma ezama ukudefend ngoba bekhona abantu ebandleni laseKorinte abade bezama ukuthi bamdiscredit or bezama ukuthi akasiyena umpostoli weqiniso. Amen bathandekayo. So elezulu bangcwele linzima ukulifunda. Amen bathandekayo. Liqinile linesiqi. Amen bathandekayo. So ngizohamba kakhulu kwelesilungu kodwa ngizozama ukuthi ngichaze. Amen bathandekayo. So lapha ku verse ngiyafisa nje uma ngabe kuthiwa uyabhala ngathi
isihloko noma i-topic esikhuluma ngayo ukuthi sikhuluma ngevangeli lokubuyisana noma ivangeli lokuthula. Amen bathandekayo. Ivangeli lokubuyisana noma ivangeli lokuthula. And siyazi ukuthi ivangeli likaKristu Jesu linokubuyisana okukhona. And uma ngabe usibheka wonke lamavesi siwafunayo, wonke alidela kulela statement eshiwo umpostoli Paul lapho ngasekupheleni athi sithi buyisanani noNkulunkulu. Zonke lezi zinto ayishoyo zonke they are building up noma they are pointing towards noma zifuna ukufika lapha ukuthi ufuna ukuthi egcineni buyisanani noNkulunkulu. That is his priority. That is the priority yethu singabazalwane ukuthi be reconciled to God noma buyisanani noNkulunkulu. And siyazi bathandekayo ukuthi leso statement sokuthi buyisanani uchaza ukuthi uma ngabe ngithi sizobuyisana, uma ngabe kuthiwa uThabo Mbeki, uma ngabe usakhumbula bakulandela ipolitiki uzowazi ukuthi kuye kwathi izwe laseZimbabwe ngenkathi kukhona uShangarayi noMgabe bebanga ikhundla wathatha uThabo Mbeki esendwa iAfrican Union kwathiwa akahamba eZimbabwe ayoba imediator eyoletha ukuthula. Why kumele lethu ukuthula? Yingoba kwakukhona ungezwani, kwakukhona ukuxokozela between iqembu elibusayo neqembu eliphikisayo. And uma ngabe umpostoli Paul ethi buyisanani noNkulunkulu, i-assumption ukuthi labantu laba akhuluma nayo kukhona uNkulunkulu bese kuba khona abantu, bese kuba khona i-relationship dysfunction. Amen. Amen bathandekayo. Ngipha manje. Kukhona i-assumption yokuthi ubudlelwane bomuntu nobudlelwane bukaNkulunkulu abukho in good terms noma aqondile noma kukhona ubutha obukhona. Kukhona ubutha obukhona. Lapha no verse 11 bangabe sifunda kwelesilungu lithi therefore knowing the fear of the Lord we persuade others. Elezulu lithi lapha ngakho lokhu sikwazi ukwesaba inkosi siyabancenga abantu. Ake simbe lapho kancane ikuphi lokwesaba inkosi lokhu umpostoli Paul akhuluma ngakho uthi ngokwazi ngakho lokhu sikwazi ukwesaba inkosi siyabancenga abantu. So umpostoli Paul uthi siyayisaba inkosi kunokusaba inkosi esikukhona and as a result ekwazini lokhu siyabancenga abantu. And uma ngabe ubheka lapha leli verse lelokuqala liqala ngongakho. Amen bathandekayo. Elesilungu lithi therefore. And uma ngabe siyazi abazalwane abahamba iTBT noma abazalwane abafundisi lenkosi bayazi ukuthi therefore siya encourage ukuthi sibheke iverse elingaphambili noma sibheke ukuthi umbhali lo ngoba ethi ngakho ke ubekhuluma ngani. And kuleli verse elingaphezulu ku verse 10. Ku verse 10 uverse 10 uthi ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzile asisemzimbeni noma okuhle noma okubi. So umpostoli Paul into emotivator noma asabhala leli verse ukuthi umuvo noma upholwa ukuthi uyaqonda ukuthi omunye nomunye usamele ukufa and ekufeni kwethu umunye nomunye usazoziphendulela phambi kaNkulunkulu. Sonke bathandekayo sazoba phambi kwakhe. Yabonga. So i-motivation yakho noma ukugqugquzeleka kwakho uqonda ukuthi umunye nomunye uzothi siyabancenga ekwazini ukuthi uNkulunkulu usazowahlulela izwe lonke, ekwazini konke lokho, ekwazini ukuthi wonke omunye nomunye usazokwenza indlala phambi kwaNkulunkulu athole njengokwenza kwakhe. Siyabancenga. Leyo motivation ya Paul ileyo into emuvayo ekwazini ukuthi uNkulunkulu ngubani. That is the first motivation ya Paul ekuthenini ekhulume ngevangeli lokubuyisana. Why kumele bebuyisana noNkulunkulu? Ingoba omunye nomunye usazoba subject, omunye nomunye usazowahlulelwa uNkulunkulu and awufuni ukwehlulelwa uNkulunkulu ningeke ebudleleni lobuqondile naye. Kungakho ethi buyisanani noNkulunkulu. So imotivation yakho uyayazi ukuthi lapha ku verse 11 uyibeka nje uthi ngakho lokhu sikwazi ukwesaba uNkulunkulu.
Why associate ukwesaba uNkulunkulu nokwahlulela? Ingoba bazalwane lapha kuHebrews 11. Ngicela sivule kuHebrews chapter number 10 verse 31 and 31. Uthi lithi lesilungu, it is a fearful thing to fall in the hands of the Lord. It is a fearful thing. It is a fearful thing. Elesilungu lisho njalo uthi kuyingozi. It is it's a fearful thing ukuthi ungawela ezandleni kaNkulunkulu. Ungekho emdlalweni obuhle naye. EkaMahebheru uchapter number 10 wakhona. Uverse 31 uverse 31 ufundeka kanje. Uthi ngokuba siyamazi wathi ngeyami impiniselo yimina engiyabuyisela futhi ke inkosi iyahlulela abantu bayo. Kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo. Kuyesabeka ingakho uApostle Paul esasho kanje athi uthi knowing the fear of the Lord noma ekwazini ukwesaba inkosi siyabancenga ngoba kuyesabeka ukuwela phezu kwezandla zenkosi. Abanye siyaqonda bathandana ukuthi siphila emhlabeni la uNkulunkulu osedaliwe noNkulunkulu osebenziwe eqondweni zabantu ukuthi yilo uNkulunkulu othanda wonke umuntu, lo uNkulunkulu oyothi woza nakho konke. As long as mangabe kweshuma, as long as mangabuza enkonzweni, as long as mangabe kukhona okwenzayo okubonakalayo okuhlanganiswa kanye neChristian ministry, as long as uma ngabe nje uyabona uze enkonzweni wenza okuhle unakekela abampofu, uNkulunkulu uyajabula. Kodwa la siyathola ukuthi ababhali bezwi lenkosi bathi it's a fearful thing noma kuyesabeka ukuwela phambi kwenkosi. Kuyesabeka ukuwela ezandleni zikaNkulunkulu ophilayo osazodlulela bonke abaphilayo abafileyo. So that is the first motivation kaApostle Paul noma into emgqugquzelayo ukuthi ancenga abantu ukuthi babuyiselane noNkulunkulu. Ngoba uyamazi ukuthi uNkulunkulu njani. Ingoba ngamanye ngamazi kaSidu ulaka likaNkulunkulu liphekwa bonke abangakholwa uKristu Jesu. Ulaka lakhe lingaphezulu kwakhe. Ulaka lakhe lingaphezulu kwakhe. So uverse 11 bazondeka usho kanjani? The wrath of God noma ukwehlulela kaNkulunkulu ingakho sibancenga. And mangabe sifuna leli verse lingaphezulu bathandekayo. Ivesi eliphezulu laphana kubona abaka kwabaseKorinte besibili. Uyasitshela uApostle Paul ukuthi why ezathi ngakho kungani sincenga. Bazalwane ngabe inhliziyo yakho ungabe usuyazana yini noKristu Jesu. Uma ngabe ungazani naye qonda lokho nawe usazokuma phambi kwakhe. Ingakho uApostle Paul njengamanje ethi uyakuncenga uyisana noNkulunkulu. Therefore, knowing the fear of the Lord, we persuade others. But what we are is known to God, and I hope it is also known also to your consciences. Elezulu lithi ngakho lokhu sikwazi ukwesaba inkosi siyabancenga abantu. Kepha sibonakalisile uNkulunkulu. Ngiyethemba nakuye unembeza wenu sibonakalisile. Amen ngithandekayo. The second thing uApostle Paul emuvayo or the second thing into uApostle Paul emenza ukuthi ancenge noma afune ukusimotivate ukuthi siqhubeke nevangeli lokuthula noma ivangeli lokubuyisana noNkulunkulu ukuthi inhliziyo yakhe iyabathanda abazali bami. And kungakho bathandekayo athi niyasazi. And kwabalekile uthatha le statement because bekhona abantu bathandekayo abade bethi uApostle Paul lokho akwenzayo noma ivangeli who were discrediting him ukuthi lento ayenzayo is trying just to for his own gain bathandekayo. But uthi niyasazi bathandekayo. Ngicela uma ngabe sisabona abaseKorinte besibili uma ngabe sibheka lapha chapter 1 verse 12 uzobona lento engizama ukisho. Uverse 12 wakhona uthi ngokuba ukuzibonga kwethu yilokhu okubi ngubufakazi bukanembeza wethu ukuthi sahamba ezweni kakhulu maqondana ngobungcwele nangobuqotho kaNkulunkulu kungekuhlakanipha kwenyama kodwa kungumusa kaNkulunkulu.
Apostle Paul uthi niyazazi bathandekayo inhliziyo zethu. And niyazazi ukuthi inhliziyo zethu onembeza bethu baclean. Asiyenzi lento esiyenzayo ngenxa yemali. Asiyenzi lento esiyenzayo ukuze sibe nodumo. Incwadi yabaseFilipi uthi uMpostoli Paul uyajabula even though ukhona abanye aba preach uKristu out of selfishness. Noma abashumayela uKristu for their own gain. Abashumayela uKristu not from inhliziyo ezimhlophe. Uthi as long as uKristu Jesu ephakanyiswa ngiyajabula mina. So kungakho bathandekayo esho la inhliziyo yakhe. The second thing emenza ukuthi abe motivated ukuthi sibusane noNkulunkulu ukuthi inhliziyo yakhe imhlophe. There is the love noma uthando analo for abantu baNkulunkulu. Uthando analo ukubona abantu bephenduka besuka ekufeni bengene ekuphileni. It is the very same thing esiyikho nakwazi. As much as kukhona abantu abakhuluma otherwise but onembeza beni bayifakazela. And ngoba la sifuna khona sibonile ukuthi uApostle Paul sihambe ngomngcwele phambi kwenu. Nisibonile. Alena siyenza kusiyo ukuthi siyazenzela nje. Nisibonile. Inhliziyo zethu zimhlophe. Niyasazi bathandekayo. Inhliziyo zethu zimhlophe. Azamu lutho. Azamu ukwenza sizama inhliziyo zethu zimhlophe. Niyasazi. That's the second thing bathandekayo. Oqala ukuthi uyazi ukuthi uKristu Jesu uzowahlulela. And ngenxa yokwazi nolwazi lokuthi ngenxa yokwazi ukuthi uNkulunkulu nolaka akazange athi ahambe besha abantu ukuthi uNkulunkulu nolaka kodwa lolo lwazi kaNkulunkulu la enhliziyo yakhe yathamba. Lithambisile ukuthi athande ukushumayela ivangeli kubantu. Uniyasazi. You know us. Niyasazi. We are not commenting ourselves, verse 12. We are not commenting ourselves to you again, but giving you a cause to boast about us, so that you may be able to answer those who boast about outside appearances and not what is in the heart. Verse 12. Ngokuba ukuzibonga kwethu yilokho okungubufakazi bukanembeza wethu ukuthi sahamba ezweni kakhulu. Okay, no. Chapter 5. Asizinqomi futhi kini kodwa sinika ithuba lokuzibonga ngathi ukuze nibe nakho ukuphendula abazibungayo ngokusemehlweni kungesikho kwenhliziyweni ngokuba noma sigcwaleke kungenxa kaNkulunkulu noma singulukile kungenxa yenu. Kukhona abanye abenzela lokho abakwenzayo lokho ngenxa yokuthi bafuna ukubuka. Kodwa niyasazi thina uthi asikwenze lokho kuze niphakamise thina kodwa sifuna nikwazi ukubaphendula labo abakhuluma kabi nathi. Sifuna nikwazi lokho. Inhliziyo zabo zithambile bathandekayo. Inhliziyo yabo ulaka kaNkulunkulu yabathambisa. Ngabe singasho kanjalo nakuthina bakunwele ukuthi inhliziyo yethu ukuthi sifisa ukuthi abaswazana nabo noma abayomakhelwane bethu ukuthi bazane noKristu. Sikwenza lokho ngenhliziyo ezimhlophe. Ngisho umuntu engangakumention mhla efakazi ukuthi mhla ephendukile uyojabula yini. Yikho bathandekayo le nkonzo sibuye sidlale ngayo. Ngiyazi sisuke sidlala. Le ndaba yo spiritual father, spiritual father most of the time abantu abayiqalile befuna njalo mangabe usulapha phezulu ukuthi uphinde urecognize ukuthi evangelini ngangenanga usibanibani. Uthi bangena bahamba babeka amatende endaweni ngendawo. They not necessarily awendaba kakhulu nemphefumulo yabantu kodwa indlela yokwakha i-territory noma indlela yokwakha ukuthi adume aziwe ukuze bonke abantu mangabe nabo sebedumile bazile bamention ukuthi ningibona nje ngisuka under ogcobo likaSibanibani. Ngiwuhlakanipho ncane ngiseva ngaphansi kwegcobo likaMpostoli uSibanibani. Ungabe lezo inhliziyo lezo zikhomba ukuthi le passion ukuthi ivangeli lokuthula liqhubeke. Ngabe kuyiqiniso yini lokho? And enye into ebimove uMpostoli Paul bangabe siqhubeka. Verse 14. Uthando likaKristu. Ngoba uthando likaKristu luyasiqhubeza. Sikubona lokho ukuthi munye wafela bonke ngakho bonke sebaba.
wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Bathandekayo, that is the other thing. It was not only ukuthi unenhliziyo enhle noma unenhliziyo enothando nabazalwane ingenxa yothando laKristu abenayo. Yileyo nto futhi ebimuva noma ebimotivate umpostoli Paul ukuthi ahambe ashumayele lelivangeli ukuthi uthando laKristu luyasikhona. It compare ngelesiLungu liyangibusisa. Liyabusisa umphefumulo wami. Uthi lapha kuverse 14, for the love of Christ controls us. Uthando laKristu luyasimuva. Ilona lusimuvayo. Ngoba uKristu wasifela. Uthi for Christ died for all, that one has died for all, that is Christ Jesus. Therefore all have died. And he died for all, that those who live no longer live for themselves, but for him who, for their sake, he died and was raised. Umpostoli Paul uKristu Jesu usifele sisonke singabazalwane. Ngoba la akakhuluma ubonke laba ngcwele siyabona ukuthi ukhuluma ngalabo abazofa enkosini. Ibona abafelile uKristu Jesu. Uthi lapha kuverse 14 ukuthi ngoba uthando lwaKristu lesikhulu sikubona lokho ukuthi munye wafela bonke ngakho bonke sebafa. So wafela bonke labo bazofa. Wafela bonke ukuze abaphila bangabe besaziphilela. So wafela laba abaziphilayo abangasaziphileli bona kodwa baphilele yena wabafelayo. Wabuye wavuka. Lolu uthando lwaKristu. Yini bathandekayo okudlula lokho ukuthi uKristu wasuka wangena wezemhlabeni wafela bonke abakhethiweyo noma wafela bonke labo abangeke besaphila abangeke besayiphilela bona kodwa sebezophilela yena. So that was another thing bathandekayo ebimmuva noma ebimconstrain noma ebimmuva kakhulu umpostoli Paul noma ebimmotivator ngaleli vangeli lokuthula ukuthi uKristu Jesu wasifela. Amen bathandekayo. Siyabingelela bathandekayo obangenayo. Uverse 16 bathandekayo. Indlela umpostoli Paul ungathi useyashintsha ngokuwa kwami. Useyashintsha nawe akasakhulumi ngalezi zinto ezimotivateayo. Usekhuluma ngemphumela yalelivangeli lokuthula. Ngemphumela yalelivangeli lokuthula noma ngama-consequences alelivangeli lokuthula akhuluma ngalo. Ngokuba uthando laKristu kuverse 16. Kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asamazi. ElesiLungu verse 16. From now on, therefore, we regard no one according to the flesh. Even though we once regarded Christ according to the flesh, we regard him thus no longer. Ivangeli bathandekayo uma besesilamukelile noma ivangeli uma ngabe selithola liyashintsha indlela esibuka ngayo uKristu. Liyashintsha indlela esibuka ngayo abantu, generally speaking. Amen bathandekayo. Uthi bonke abantu asisababuki ngenyama. Mangabe unothisa bathandekayo mangabe ujwayelene kanye nathi nababonke abazalwane uyabona ukuthi abazalwane kakhulu abamuvu kakhulu ukuthi mhlawumbe empilweni usu-achieveni abamuvu kakhulu ukuthenini mhlawumbe u-rich noma unani uma ngabe abazalwane bezithi umzalwane or something noma kuthiwa ubani ushonile into efika kuqalele engqondweni nayo kuyimba ngcwele ukuthi ngabe bezana noKristu. Akufiki kuwena ukuthi ube uphethe uSimotsepe ngasithengela uDisemba ngenzani. Angasibizela uBarack Obama angenza konke kodwa into esinendaba nayo ukuthi esenayo yonke imali ngabe uyazana nayo uKristu ubobona nje namahlayiso nathi mase ngithola ithuba nosibani ba because awulona abantu sisababuki ngendlela efanayo even nemndeni yethu. Ingakho usiphatha kabuhlungu uma ngabe abazali bethu bengalivumi ivangeli. Ingakho usimuka because siyalwazi ulaka laNkulunkulu lwasifunda khona kuverse lapha ngaphezulu. We don't consider anyone according to the flesh. Asabuki ukuthi unani, asabuki ukuthi unamalini, asabuki lutho. Akeke sisimuka ngamehlo. Akekho sesimbona njengenyama. Okwenyama akusashiwo lutho nakithi.
okwenyama akusasimove. That's why even bazalwane sona sin of partiality ebandleni siyingozi kangaka, because sibuka ingaphandle lomuntu. Isin of partiality bathandekayo ukuthi abathile sibaphatha ngenye indlela, abathile sibaphatha ngenye indlela. Lokho kukhombisa ukuthi asekuqonda ivangeli. Sibabuka abantu superficial, sibabuka abantu ngengaphandle. Uyakho sisibi kangaka. Uyakho sisibi kangaka. So uthi ivangeli uthi kungakho ke kanjalo asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Asisayeka ngenxa yevangeli selish i-perspective noma indlela esibuka ngayo abantu isishintshile. We regard no one according to your flesh. Asibabuka abantu ngeikhundla zabo, sibabuka abantu njengabantu njengoNkulunkulu babuka. Sibabuka as spiritual beings. Uma ngabe umuntu sihlangana naye kuyaye kube khona ukuthi that's why sisizwela uma ngabe umuntu sihlanganile naye sakalishumayela ivangeli kuye. Kuyasho khona sikube sikwenzile. Because abantu sisababuki njengobabuka like general sibabuki ngaphandle lapho. Amen bathandekayo. And lokho uzodevelop noma le ngqondo noma lokucabanga uMapostle Paul uzoqhubeka noma uzodevelop verse 17 uthi kanjalo sithi abantu singababunga ngengaphandle kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha. Okwaqala kudlulile senjani sekuvele okusha. Ochaza ukuthi uma ngabe sesindisiwe noma uma ngabe leli ivangeli lisenza ukuthi sizalwe kabusha. Lokho esikubiza ngani bathandekayo new birth noma regeneration. Amen bathandekayo. So leli ivangeli aligcini ukushintsha kwethu indlela esibuka ngayo abantu akudalwa yeningi kudalwa ukuthi vele inhliziyo zesishintshile. Kungakho bathandekayo uma ngabe ngempela selikholwa ivangeli, uma ngabe umuntu engela endlini ekhombisa ukuthi if we truly believe, noma ngabe sikholwa ngempela leli verse, angeke sibe nayo inkinga uma ngabe umuntu ngangithakatha kodwa singene simamukela ngoba siyazi ukuthi asabuki namehlo. Asabuki ukuthi ubenzani ngaphambilini. Asabuki ukuthi kodwa siyazi ukuthi useyisidalwa esisha. Usenziwe wabamusha. Inhliziyo yakhe seyishintshile. Inhliziyo yakhe seyishintshile. Singabe singakusho yini lokho bathandekayo? Noma kusakhona izono esicategorizeayo. Uma ngasithiwa ngene umzalwane lathi bazalwane mina bengumzalwane. Khona isona abazalwane esinzima kakhulu ukusamukela ukuthi such were some of you. And lesono lesibathandekayo sakhuluma ngaso ku conference isono so homosexuality. Amen bathandekayo. Abazalwane abaningi bathola kunzima ukukholwa umzalwane bathi benginje ngaphambilini sele ngapha. Ngoba obhuti yeah, ngiyakholwa praise the Lord. But mangabe silapha endlini yeah. It's just an example bathandekayo. Kodwa ivangeli uma ngabe silikholwa ngempela senziwa sibe ngabantu abasha. Senziwe sibe basha. Umbuzo ukuthi ngabe inhliziyo yakhe ishintshiwe yini? Ungabe ungasho ukuthi ubunje ngaphambi kokuthi ukhole usunje. Ngabe inhliziyo yakhe ishintshe. Ngabe abantu sababuka ngendlela usabaclassify abantu ebandleni. Usababeka ngamaklasi ukuthi hey cha. Kufanele ngiskime no ngani ngobozani. Babalekile. But mawubhekisisa you will see ukuthi iscanning noma most of the time inhliziyo zethu asimuva kakhulu noma asibe in shock ukuthi abazali bethu umsebenzi uthize abahlale ngapha, abazali bethu umsebenzi abahlale phambili, ama-king abahlale ey'tulweni lezi abanje because inhliziyo yethu oklinayo no-professor wase-university bayafana phambi kobuso bethu. Because akusho lutho konke lokho akuthi shu. Konke lokho akuthi shu. So la kube 16 and 17 ingicabanga ubechaza khona ubebheka imiphumela noma ama-consequences evangeli ukuthi ukuzalwa kabusha. Ukuzalwa kabusha. And sengivala bathandekayo.
bashola abashumeli basetendini esazohlala i-hour long. Hayi bacwele kodwa ngizohlala noma 40 noma 3 hours awami yadlala. But la ku verse 18 kushona ezansi bathandakayo. I think he's just unpacking this message. Noma usikhombisa ama contents noma izinto noma yini kahle kahle lelivangeli yini umthetho wakhe. What is the heart? Noma yini inhliziyo yalo lelivangeli? Yini? Eluqala kamnandi lapha ku verse 18. Qala kamnandi. Uthi kepha konke kuvela kuNkulunkulu abesibe lapha. Konke kunjani bakuthandekayo kuvela kuNkulunkulu. Leli vangeli yini? Leli vangeli lisipho sikaNkulunkulu. Lonke leli vangeli lisipho sikaNkulunkulu. That's the first thing you need to understand. Noma sifase siqonde ngevangeli akusinto esiyenza akusinto esizama ukunqanda ngayo uNkulunkulu. Kodwa yinto eyisipho sikaNkulunkulu. Uthi konke lokhu kuvela kuNkulunkulu. Athi lapha kwase-Efesu chapter number 2 athi for by grace you have been saved through faith and all of this is the gift of God. Noma konke lokhu kuyisipho esivela kuNkulunkulu. So first to be grateful bathandekayo uthi that's the first thing ayiqalayo uthi lokhu kuyisipho kuNkulunkulu, lokhu kuvela kuNkulunkulu. Lokhu kuvela kuNkulunkulu. Bese yaqhubeka ku verse 18 kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu eKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Engabaleli iziphambeko zabo ebeka kithi izwe libuyisane. Lapho verse 18 yaqala sekhuluma ngale ndaba yevangeli lokubuyisana. And ngithe lento yokuthi kunokubuyisana is an assumption noma kukhona kufakwe ibasis ofake iqondo ukuthi lokubuyisana kuchaza ukuthi bekhona ukubutha. Bekhona ngeke bekhona ukubuyisana kungekho ukubutha. Uma ngabe nobathe sizwana asikho isidingo sokuthi sibuyisane. Kodwa ngaphambi kokuthi kube uma ngabe umuntu ethi kufaka ukubuyiswana kuthi kukhona ungezwani. Ngicela sifunde abaseRoma chapter number 5 verse 10 yakulelo. Ngicela ngifundele sithulile lesizwe. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kweNdodana siseyizitha. Ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo. Sesitholile ukubuyisana. Siseyini bathandekayo? Seyizitha. Bathandekayo uNkulunkulu bonke abangakholwa evangeli lithi ngokwevangeli kaJohn lithi ulaka kaNkulunkulu ngaphekwa. So wonke umuntu uma ngabe ungekho kuKristu kusho ukuthi umelene naye. Ayikho umuntu ophakathi nendawo. It's either unaye noma umelene naye. So ngaphansi sisayizitha. Ochathi kungakho uPaul Paul ekhuluma ngale ndaba yokubuyisana ingoba siyizitha noNkulunkulu. Besiyizitha noNkulunkulu. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu owenza ukuba sibuyisane naye. NgoKristu wasinika inkonzo yokubuyisana. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Engabaleli iziphambeko zabo ebeka kithi izwe lokubuyisana. And at the heart of that, therefore, if anyone is in Christ, all this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation. Verse 19 uyachaza ukuthi yini noma uyachaza ukuthi yini leli vangeli lokubuyisana. Uthi uKristu uNkulunkulu kuKristu wayibuyisana nathi. That in Christ God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them and trusting. And but ngifuna siqonde ndwala not counting their trespasses. Noma engabaleli kithi iphambeko zethu. Enhlizweni noma at the core of ivangeli lokubuyisana is substitution. Noma ukuthi uKristu akabaleli kithi izono zethu.
ngingathi uKristu Jesu elenga uma ngabe ukholwa uye zonke izono zakho wayiphanisha uKristu. Amen bathandekayo. That is how uNkulunkulu ebuyisana nathi. Ngingathi uKristu elenga emthini wabuyisana nathi ngoba akabaleli kithi. That's why athi lapha kuSamson 3 athi ubusisiwe umuntu lapho uNkulunkulu ongabaleli kuyizono zakhe. Ongabaleli kuyizono zakhe. That is how uNkulunkulu ebuyisana nathi. Ukuthi kuKristu uma ngabe sikholwa uKristu Jesu izono zethu azibalelwa kuthina. Since uma ngabe ekhuluma ukuthi sonke sizokwahlulela noma sonke sizoma phambi kaNkulunkulu, siyazi ukuthi sizoma ngokuqonda ukuthi uKristu Jesu uselithwalile icala lezono zethu. Uselithwalile icala lezono zethu. That is the heart noma yile inhliziyo yevangeli. Ukuthi uKristu esikhundleni sethu wafela thina. Ilokho bathandeka kusijabulisayo. Ilokho usokusijabulisayo. Uma ngabe siqhubeka kuverse 20. Therefore we are ambassadors for Christ, God making his appeal through us. We implore you on behalf of Christ, be reconciled to God. Buyisanani ngakho singamanxusa kaKristu. Ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Ngathi uNkulunkulu uyanxusa ngathi. It's as if uNkulunkulu uyasincenga, he's pleading with us. Siyaqonda bathandekayo ukuthi uKristu vele wabakhetha abakhe before the foundation of the world. Wabakhetha abakhe and siyakholwa ukuthi ngaphambi kokuthi umhlaba uze udalwe wabakhetha abakhe. Kodwa lokho akungasusi kithi ukuthi sibanxuse abantu ukuthi buyisanani uNkulunkulu. Ngoba kunale temptation ngamanye abazali uma ngabe uNkulunkulu ebayekwenza wonke, what's the point of uvangela? Cha bangcwele. Lokho Kristu Jesu uyakusho. Lokho umpostoli Paul uthi uyasincenga or uthi ungathi uNkulunkulu uyasincenga. As long as usaphila, as long as umuntu esaphila bathandekayo, let us plead with them. Let us beg them, if I can put it like that. Siyaqonda ukuthi angeke basindiswe umncenga kwethu, kodwa bayosindiswa amandla kaKristu Jesu. Bayosindiswa ivangeli yokuqokolwayo. Kodwa lesi sifundiswa ukuthi uKristu wabakhetha ngaphambi before the foundations of the world. Malingasifaki ubuvila. Mawungasifaki ubuvila. That's the second thing. Singamanxusa kaKristu Jesu. Ngakho singamanxusa kaKristu Jesu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi. Siyancenga esikhundleni sikaKristu sithi buyisanani uNkulunkulu. Ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu. Ongathi uKristu Jesu bazalwane wayengenasono, he was sinless. Kodwa uNkulunkulu wamenza isono, not wamenza isono ukuthi wamtreat noma wabalela izono zethu sonke kuye abazokholwa kuye. Kodwa wamenza waba isono. So wamsubstitute ngenxa yethu ukuze kuyena sithina besithola ukulunga kwakhe. Besithola ukulunga kwakhe. Yilelo bathandeka ivangeli ukuthi sikholwe uKristu Jesu ukuthi wafa ngenxa yethu, wambelwa ngenxa yethu, waphinde wavuka. Ngempilo yayiphilile engenasono engenasici, sesimbathiswa ukulunga kwakhe. Lokho sikwamukela kanjani? Sikwamukela ngokukholwa uKristu Jesu. Sikwamukela ngokukholwa uKristu Jesu. Nami sengivala ngalamazwi kaKristu, ngamazwi kampostoli Paul athi buyisanani uNkulunkulu. Ongasazange isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senziwe sibe ukulunga kaNkulunkulu. Sekukhona ukulunga okukhona. We don't have to. Kukhona ukulunga okukhona which is being made available to us. Ukukholwa uKristu Jesu. Ukuthi simbathiswe ingubo yokulunga. Just ama point ambalwa sengivala ukuthi sicabanga lapho sisaqala inkonzo. Ukuthi uthe umpostoli Paul buyisanani noNkulunkulu. Umbuzo uzothi ngabe wena sekuyiqiniso yenkuwe lokho. Ngabe usuyiphendukile wakholwa uKristu Jesu. Ngabe usunakho yini lokulunga onakho. Uma ngabe usunakho semoya kaNkulunkulu and you should be grateful. There's a second point ukuthi masimbonge sazokhuleka. Masimbonge ngalokho ukuthi wasenzela umuso ngakho. Bese sikwazi bathandekayo ukuthi siyibuyisele thina kuyena. Kodwa konke kuvela kuye.
njengoba kushiwo. Masimbonge. Kodwa bonke laba abangakazani naye, ngiyabancenga njengoKristu Jesu. Ngiyabancenga njengomphostoli kaPawulu ukuthi buyisanani noKristu Jesu. Buyisanani noKristu Jesu. Okugcina ukuthi singamanxusa. Ngabe siyamrepresenta yena uKristu Jesu. Ngabe siyamrepresenta yena uKristu Jesu. Cela sigeze amakhanda sikhuleke. uNkulunkulu wethu siyabonga ivangeli lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi ngenxa yakho owawungasazange usona kodwa wenziwe isono ukuze thina sibe ngokulunga. Sibonga uNkulunkulu wethu ukuthi iningi lethu lendlu seliphendukile laphenduka leza kule call eshoyo ethi lungisanani uNkulunkulu. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu laba abangakazani nawe. Ukuthi nakulesi sikhathi uNkulunkulu wethu mawusebenzisa izwi lakho kubathinta. Siyazi uNkulunkulu wethu ukuthi akulele kuthina kulele emamethodini wethu kodwa kulele ekuthenini ngabe siyalikhuluma ilizwi lakho elinamandla evangeli. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuthi ukuphila kwethu nangokukhuluma kwethu nangokuyiphatha kwethu sibe ngamanxusa akho akhombisayo ukuthi singabakho, akhombisayo ukuthi lokhu kuyiqiniso kithi. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu sisaqhubeka nekonfa ukuthi may it be of great time, maybe mama siqhubeke mama kube isikhathi esihle esofellowship esofunda okuningi egameni likaKristu Jesu. Amen.